Kwengenza ukuthi ngithembe ukuthi ngiyaphila kuzonke indawo la kuzofuneka khona le video kama ngumsizi aka Inkosi Yohati. Noma uqala kule channel qinisekisa ucinezela usubscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Indaba ke ezibhlungu ezenzeke ngekhathi ke ezantambama kudutshulwe ingane entombazane efunda grade 11 eBelgrava high school ithi iphuma ngesango lesikole ithe ke seyidutshuliwe yabaleka ke yaphindela ngaphakathi esikoleni yaseyiwa ke yashonela khona ngaphakathi ke esikoleni. Ezinye zendaba lezi ethusa abantu abaningi wenganza ukuthi nangomunye ethike nale ebebukisa ngezipho ke expensive snake and iPhone 15 ejona nomfundisi waseMalawi ngiyayisabela ngoba ke engayibulala mase yithi ayisamfuna. Ngisho ukuthi naleni bijona nabantu abadala izingane ke ziyasifaka engozini. Nangomunye utheke lezi inkabe ezikhokhelwayo kodwa hayi angazi ke kwakungabantu abanjani lapha uyithathe nje impela imali eyobulala ingane na 16 wayesethi ke hayi izindaba ke lezi ethinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana. Hlangana lapha kwi comment section.